Sanibonani guys, igama ngiNqobile Ntombazana Mazibela kwababa ngomhla ka-7 July. UBahumi-ke ubaba wakhe uqhubekile nokumbhinqa njengoba nje kade ehambile kwi-vacation noZwelakhe-ke waqamba amanga wathi yena uye kwi-business trip. Uthe okay mntanami, yona into esuyenza le. Wathi kimaswabi baba, ngiyaxolisa kakhulu. Wathi oh, uxolisela ini vele? Ukuthi uhambile i-weekend yonke uyolala nomfana? Yazi angikukhuliselanga mina le khaya ukuthi ube nendelelo engaka. Angikaze ngiphoxeke kangaka empilweni yami. Waqede wasukuma kancane wanyobozela ubaba kaBahumi waphuma ngomnyango. Bahumi wamane wabamba ubuso ngesandla wanikina ikhanda ebona kahle ukuthi yo, hayi cha, uyisiphoqi lapha emndenini wakoMtawunge. And ufile sengathi nje ayi cha, sengathi ngisho dadewabo ngeke basabukela kuyena ngendlela-ke ebaphoxe ngayo. Guys, pheli-ke lapho. UGeli umane wathatha iy'nsimbi zokujima waya emnyango ngakusasa. Wajima uGeli, ezama phela ukuthi-ke akhiphe i-stress. Kuthe kusanjalo kwangena i-phone call. Mese qala Zwelakhe Mkhize. Kwaphela i-stress guys, kwangathi uGeli uselaphekile immediately. Wathi hello. Wathi Motawunge uyaphila? Wathi ngiyaphila Zwelakhe. Wathi zinjani izinto lapha ekhaya? Wathi yo, hayi kushubile la ekhaya. Kushube ngaphezu kwale ndlela ebengicabanga ngayo. Wathi okay, yini engingayenza ukuthi ngenze izinto zibe ngcono? Wathi yazini, into engingayenza nje ukuthi lokhu kuqhubekile nokungigixabeza ngothando, lokho ngigixabeza ngalo, ngigixabeze yena nje ngothando. Hhayi uthe samoyizela kanjalo, he kwaqhamuka ubaba wakhe futhi still. Ubaba wakhe usathukuthela usagana unwabo. UBahumi wathi ngiyaxolisa kuzomele ngihambe. Walidropha ucingo. Wathi sawubona baba. Wazithulela nje uMr Mtawunge guys, wadlula engathi akamuzwa uBahumi. Yo, wabona uGeli ukuthi no, sengathi kusamele impela azame ukwenza kangcono nje ukuze akwazi ukuthi aphinde azwane noyise. Hhayi-ke guys, akupheli-ke lapho. Uhambile uGeli waye ofisini, wasebenza. Kwafika udadewabo-ke uTsholo, lo phela owenza i-video call. Le video call ekwazile ukuthi igcine isiveza ukuthi uBahumi wayehambe noZwelakhe kwi-vacation yey'thandani. Guys, uGeli ufike esephethe ice cream, ama-biscuits and cream, ezoxolisa phela-ke ngokuthi usemane waletha inkinga ekhaya. Wathi oh sisi wami, yabona nje ngizoletha i-peace offering. Oh ngiyaxolisa, kimaswabi hle, I didn't mean it. Wathi udadewabo khululeka, ngiyazi ukuthi ubungeke uyenze leya nto ngamabomu, ungakhathazeki. Wathi ngikuphathele i-yogurt no-ice cream, ngiphathele nje yonke into ekhala kahle oyithandayo. Nangampela-ke guys-ke sebexolelene. Wathi angichazele phela, how was the vacation? Wathi bengeve kumnandi. Yey! Wathi uyabona nje wena, you are nje a gone girl. You are a gone girl. Yithi nami ngiphumela ngingaphandle mhlawumpe I'm going to get my own man. Hayi nangampela-ke wamshiya kanjalo-ke uBahumi eqhubeka uGeli edlela u-ice cream wakhe. Wakhumbula ukuthi no man, kuzomele afonele uZwelakhe. Wathi hi. Wathi uZwelakhe, Motawunge. Wathi ngifuna ukukubuza ukuthi ubhizi namhlanje ebusuku? Hayi guys, engaba busy yini uZwelakhe ecelwa Motawunge ukuthi abe available noma yini le bengasimvimbe, bengamane ayikhansele guys, ukuze nje aspende isikhathi nalo ntokazi yakaMtawunge. Guys, akupheli-ke lapho. uGeli bengafuni ukuthi besichithe isikhathi ndawonye nje kuphela, befuna ukummema uZwelakhe ukuthi bebe nedina yena kanye nabazali bakhe. Uhambile-ke waya kubazali bakhe wabatshela ukuthi mani nobaba, ngizocela nje ukuxolisa ngento engiyenzile ukuthi ngihambe ngiqamba amanga ngithi ngiyalaphaya kwi-business trip kanti ngiyoyikhipha noZwelakhe. Inkinga ukuthi mina ngiyamuthanda uZwelakhe futhi angisafuni lutho ezongena phakathi kwethu sobabili. Bengicela ukuthi nibe yingxenye yalolu thando lwethu. Ngicela ninikeze iy'busiso. Namhlanje ngiyanimema ukuthi-ke nize laphaya kwidina phakathi kwami noZwelakhe. Ngiyanincenga bazali bami, ngicela nivume ukuthi-ke nimbone uZwelakhe ngoba angiboni ukuthi ngisengakwazi ukuphila ngaphandle kwakhe. Hayi bo guys, uBahumi uma wakhe-ke ubonile ukuthi no man,
noma thiwa bayanqaba vele ugirl usazophinda veze inqoba ama-business trip anamanga phakathi ngoba nakhe ey'fuyela nje ukuchitha isikhathi noZwelakhe. Bavuma kanjalo-ke abazali. uZwelakhe-ke ube indoda e-early efika kuqala, yabona nje kuthiwa idina ingo-7 ngenza isibonelo. Yeyi uZwelakhe ubeseselaphaya ngo-5 enza sure ukuthi like this time around he's not late, this time around they don't even wait for him. Kahle kahle bebefuna ukuthi abakoMtawunge bayafika nje usekhona vele already this time around ukuze phela abuyise isithunzi sakhe. Yeyi ngoba sazi phela ukubona kanye ukubona kabili. Ngaze kuthiwa okay akafikanga ngosuku lamalobolo yimanje late. Shuthi kahle kahle lo mbhema akayimisele ngendodakazi yethu. But anyway, that was not the case, guys. uZwelakhe was there already like very very early. Uthe nje efika ko-Mr and Mrs Mtawunge behamba naye uBahumi, hayi wasukuma kuZwelakhe wama ngezinyawo wathi sanibonani bazali. Bathi nya, makaBahumi wavuma ngekhanda kuphela. Wathi ngiyabonga kakhulu ukuthi niphumelelile namhlanje kwidina. Wathi ubaba kaBahumi, asenzeli wena senzele indodakazi yethu. Oh, but anyway, wenza sengathi akakuzwanga lokho uZwelakhe. Bahlala phansi. Wathi ngizoqala nje ngixolise kakhulu ngosuku lwamalobolo mani nobaba. Kwakukhona umsebenzi-ke okwakumele ngiwenze kuqala manje ngithathe indodakazi yenu ngenze unkosikazi wami. Ngixolise kakhulu nento yakhulunywa ubaba omdala. Hamanga lawaya. Yonke nje lento ayisho ayilona iqiniso. Iqiniso nje elimsula elimhlophe ukuthi nje mina kwakumele ngenze umsebenzi qala manje ngithathe uBahumi. Kwathiwa nya, wamane wabona ukuthi okay bayamziba labazali. Wakhuluma noBahumi-ke wathi Momatonge, bengicela nje ukuthi wazi ukuthi ngizokushada, ngizosibuyisa isithunzi sakho, ngizithi ngithini kuwena. Wavuma ngekhanda uBahumi, waqeda wajikisa ikhanda walibhekisa kuMrs Mtawunge. Wathi Mrs Mtawunge, ngifuna nje ukuthi wazi ukuthi ayikho into engeke ngiyenze ukuthi ngigcine ngenza indodakazi yakho ibe unkosikazi wami. Waqeda wajikisa ikhanda walibhekisa kuMr Mtawunge. Wathi baba, angazi kuzothatha isikhathi esingakanani ukuthi ungixolele ngalento eyenzakala, kodwa kulungile, ngizokulinda. Thatha isikhathi sakho, ngisho ngabe iminyaka emingaki ngizokulinda uze unginikeze-ke isibusiso sokuthi ngishade indodakazi yakho. Waqeda futhi wabuyela kuBahumi okwesibili. Wathi angeke ngisakwazi ukuphila ngaphandle kwakho, ngiyakuthanda Motawunge, angizenzisi. Hayibo phambi kwabazali, guys. Yey Zwelakhe namhlanje ishayelele isipikili sokugcina ngci. Mekuthiwa-ke umndeni wakaMtawunge awumboni ngokuthi uyimisele kangakanani ngoBahumi. Hayi guys, sophinde bakholwe, sophinde guys. Yabona namhlanje ubhuti usipractice kahle ispeech sakhe. Uyazi mekuthiwa kahle kahle bekade kukhishwa ama-position 1, 2 and 3. Hayi guys, I'm sure bezokuthatha isicoco ubhuti ubekuzoba number 1 yena, cause yo ulimi lwakhe beliflowa guys, bekushelela yonke into. Hey, wachazeka uMr Mtawunge kuyikona ukuthi phela bengekakukhombisi yabo, kodwa nje bekubonakala ukuthi yabo la sethe nje yes, like nje usemxolele uZwelakhe. Phela ngeke akusho vele today, but yeah, the eyes were talking guys. Amehla akhe bekadesho nje ukuthi okay, this boy is not a liar after all. Guys, akupheli-ke lapho. Ubhuti-ke kaMhlaba ufikile wazoxolisa kuMhlaba ngokuthi-ke beloke emlandelela emsola ngokuthi uyantshontsha laphaya enkampanini. Hhayi nangampela kuMhlaba-ke naye wapretenda sengathi kuyalamukela uxolo. Bahamba-ke bayogruva baphuza utshwala, kodwa-ke singathi unhlanhla uphuze kakhulu kwaze kweqa-ke yena, cause besedansa kakhulu nje kubonakala ukuthi hayi cha, utshwala bungene ekhanda lakhe. Manje-ke kuthe kusanjalo kwaphinde kwangena i-phone call evela Charles, lo phela-ke osesebenza noMhlaba-ke for umntshontsha lokho enkampanini, lo musha nje impela. So wajabula-ke kanganjalo-ke uMhlaba ebona ukuthi sengathi-ke usetholeke i-offer enye and kusezoza imali eningi-ke aphinde abe-rich boy again. Manje-ke angakwazi this time around ukuthi uZwelakhe ufake ama-tracker ema-truckini laphaya eMkhize Logistics just to tighten security, and yena akakwazi lokho.
sonke manje ama-truck ahambayo laphaya eMkhize Logistics azobe esiya-trace-wa ukuthi ayephi, afake upetrol laphi, abuya nini, njani njani njani. Okungenzeka ukuthi-ke le load nje azoyintshontsha nje maduzane beno-Charles ingase ibanjwe ebese-ke impela kuyamshubela-ke umhlaba, just like that. Guys, akuphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqabile Ndosela Mazwibela kwababa ngomhla ka-7 July.